mazikhona ezizela phambili bese ngusele inkonzo kameni lakhe. Angibonga ucala inkosi. Ngiyanikezela abazalwane igama likaJesu. Ngizona ama-announcements bazalwane. Eyokuqala sizoba nenkonzo ye-morning prayer izoba ngo-5 o'clock esontweni. Siyacela bonke abantu abasha ibandla lonke nje bazalwane niphumelele njengoba nibaningi ngane ngesikhathi nakusasa ekuseni ngo-5 o'clock sizobe sikhuleka la 1 hour nje bese siyakhuleka. Ekuseni baba ngo-5 o'clock bese siba ne-first session yethu ezoba ngo-9 iziphele ngo-12. Kuzobe kwi-workshop bazohlala phansi abantu abasha besicele i-elder eyodwa esizoba nayo ezoba kunye nathi. Abantu abasha nje lizobe inkonzo yenu ofisa ukwazi nje ngokukholwa ukuze uma ngabe unemibuzo ufisa nokuyibhala phansi ungayibhala wamukelekile sobe sesiyayifunda lana bese siyayidiscuss noma ukuthi umbuzo onawo ofisa ukuthi ne-social and so ubhale bese sesiyadiscussana. Inkonzo leyo izoqala ngo-9 o'clock so sonke sizoqala kwi-morning prayer ngo-5 i-date breakfast bese siyabuya kwi-first session yethu ekuzobe kwi-workshop ezoqala ngo-9 iphele ngo-12 bese sizayo second session ezobe kwi-youth service yona izoqala ngo-2:30 isiphele ngo-5 o'clock. Kuzobe kuyinkonzo-ke leyo-ke nje yabantu abasha bayayazi izoqala ngo-2:30 iphele ngo-5 bese kuthi ngo-7 o'clock izoseqala revival nje injengale nkonzo le ngo-5 bese siyacela ukuthi abantu abasha abala ekhaya abantu abasha esinabo nje bonke uma ngabe unesolo ijuwethi itrio nje siyacela ukuthi nibe khona sizobe bhalisa ngakusasa abazobe khona amakhwaya siyacela yabona baba. Okay, so bazalwane ukugcizelela la kule nkonzo yemibuzo bazalwane abantu abasha bafumene la volunteer thina tuzokhona. Yes, kunabantu abazalwane abanembuzo ekanje abanye kade banembuzo yokuthi why abanye bekhonza ngomgqibelo ngezolo bazalwane babiza ngokuthi yini isabatha ngezolo bazalwane abanye bekhonza ngesonto ngezolo bazalwane. Lozo izinto bazalwane lezo ezingalwisani kodwa ezibizwa ukuthi uma ngabe wacaciseleka lento uyakwazi ukwenza njani ukuphila nayo ngezolo bazalwane uyakwazi ukufunda wazi ngezolo bazalwane. uJesu lithi iBhayibheli washona nini iphasika nini bazalwane ngomgqibelo kanjani wavomgqibelo okay izinto zonke bazalwane zidinga njani ukubuza ngamanye amazwi nikhulekile bazalwane uzani nihlangane uthemba uthenga sikhatheni inkonzo wasathukile 9 to 12 ngoba 9 to 12 uyazona alright bazalwane ngiyacela bazalwane bazalwane kunabantu abasaba ukuthi basendisiwe ngoba wabona ngoba le understanding yambe lahleke bazalwane. Izinto lezo sizo ezibalekile ngithi uyakwazi ukusindisa udini ukusindisa ungakumela futhi lokho bakhona abantu abangayazi lo ukuthi ayisaka mina ngiyakholwa yabona uyayibalekela leyana kanti asekugcine bazalwane ibalekile ngezwe lamakholwa. Izinto ezibalekile ukuthi zidiscuss zikusize nawe futhi ulazi iphasika yini bona iphasika masikonke iphasika sikhuluma ngani izinto ezibalekile uzange bazalwane ngiyakumemela njalo Thembeka uzange bazalwane sizodiscuss lezo zinto. Ayibonge bazalwane. Amen. Ufisa utobe nomzumile ba6. Sekhona ngabe kodwa akayikho inkinga ngoba umngane wakho. Mina ngagcina isikhathi bazalwane unani ngo9 ngenxa ukuthi ngilohambo 9 to 12 yes. Unani uqala khona nokuqala ngempela mina ngesigcina isikhathi. Mekuzobe mnani ngempela because during the day after 12 ngizothatha uhambo olude bese mhlambe ngibuye ebusuku yabo so ngingaba available njengomzuma kwamfundisi asinakile nalokho as long as isikhathi kuzobe u9 exactly bazalwane
Amen. Ngibona ukuthi nawe uzobe khona akusiwona mina. Uzobe khona. Yes. Sokancane baba, ngiyacela ukuthi abantu abasha baphathe amapeni namaphepha ngoba kuzobe kubhala senze bezembozo. Yeah, amapeni nephepha umntwana. Ngicacise bazalwane mina noma ngangiphutha i-morning prayer ngo-5 kodwa i-breakfast ngeke ngiphuthe ngo-7. Siyacela bazalwane ukuthi i-youth service akuyona eyase-Divine Pen yabo bonke abantu abasha abanethuba lokuphumelela bayacela ukuthi baze baphumelele kusukela ngo-5 sizodinga nje ngenkonzo kuze kuyovalwa abazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ngabo bonke abazalwane ubukhona benu maseniye emakhaya nihambe kahle. Socela-ke uma wethu uma kusithole omdala azobuyisela inkonzo uma musithole omncane azosenzela ufefe akanginika amajobe nje lenkonzo. Uma musithole umdala uyayibuyisela inkonzo, uma musithole omncane ushaya ufefe egameni likaJesu. Kusasa uzobe khona sibili uza kithi uzodumisa kusasa abazalwane. Hallelujah. Oh, wahamba nathi. Oh, hamba nathi. Siyabonga Jesu. Siyabonga kawela makawe. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga kawela makawe. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Oh, Mwananzi. Oh, Mwananzi. Oh, Mwananzi. Siyabonga. Hallelujah. Sibonge